Sefa masefane lwasefa ulwandle lomkhonto wesizwe ngana kwethu ngobingelele ngokwamukele le channel eMaswiti Mina Production mangabe yaqala ukufika ngicela ngizele iqinisele ukuthi uyacofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngasa kwethu sesiphinde kulenza lokho oludume ngakho ulwandle lomkhonto wesizwe lusefa abaholi balo abaqavile lungasaqali ke njalo njengoba kubukeka sengathi ke iviki neviki khona umuntu oxoshwayo ke kuleli yaqembu baqala ke ngaye kubonkosi wakakhanyile bemsefa emva ukuthi ke ahambe aphinde abuye bathi masebuyile bamnikeza isikhundla emva kwenswana nje ezimbala wenza inkulumo wabheda bamehlisa ke isikhundleni njengamanje usefana nawo wonke umuntu oyilunga laleli qembu lomkhonto wesizwe njengamanje ke sebekhuphuleke izinga bexosha ke abaholi balo abaqavile umkhonto wesizwe ke awukhethe bala lamuntu ungabe umhlophe umnyama ulindiwe ikhaladi noma ngabe kuthiwa ke uthisha udokotela uyisangoma noma ngathi unesi noma ngathiwa ke uyinyanga noma ngathi ubani umkhonto wesizwe mangabe usubhedile uzokushaya ngezembe ukubekele ngaphandle njengamanje ke ukhuphuleke negxathi uxosha ngisho umsunguli wawo uxosha ngiso umuntu owawuqala ukugama lakhe ke uJabulani wakaKhumalo lona ke umbona lapha emva kwami kushuthi ke uJabulani wakaKhumalo wamemezela ukuthi ke usungula iqembu umkhonto wesizwe ngonyaka ke ophelile okunyaka ka2023 emva ukuthi ke qeda kuveza lokho kwase kuvela ke ubaba uJacob Zuma ethi ke yena angeke ekhankasele iANC ngonyaka ka2024 kodwa ke uzokhankasela umkhonto wesizwe kuthe masekhamba ke izinsuku wasesuswa ke uJabulani wakaKhumalo njengopresident womkhonto wesizwe kwase kubekwa ubaba uJacob Zuma kuthe masekhamba ke isikhathi ke njengoba njengamanje ke upresident Zuma eseveza ukuthi cho useyamxosha ke uJabulani wakaKhumalo kunguyena futhi owasungula leli qembu yena aseqhobele kulona kanti ke kwi-tweet esivezile ke okanye nje kwi-tweet esivundululile ekade ke yenziwe ke oyindodakazi kaJacob Zuma kuyavela ukuthi cha iqembu lasungulwa uyena uJacob Zuma ukuthi ke ulokhuzana uJabulani wakaKhumalo yena ubesetshenziswa ke as a front okanye nje as umuntu ozoba ngaphambili okuzovela ngathi iqembu lakhe kuze kulungeke inkinga njengamanje ke inkinga ke seyilungile upresident Jacob Zuma sekuyena ku president walo ke iqembu umkhonto wesizwe kanti ke izathu esenza ukuthi ke baxoshwe laba abantu bonke ngokwamahebezi singukuthi ke kusolala singathi ke babeke nokukhwabanisa njengoba kuvela ukuthi ke labo 10 rand ababekade ke befakwa ama members umkhonto wesizwe labo 10 rand abaningi kangaka njengoba umkhonto wesizwe usunabantu abangaphiwa ama-million kushuthi ke lama million amangaka bekade ke sedonethwe abantu abajoyina umkhonto wesizwe kuvela ukuthi ke abasekho bonke whiphi bonke kulokhuzana kwi-account yomkhonto wesizwe bathathiwe bayodliwa kanti ke akwazi ukuthi ke leyo mali yasho naphi njengamanje imali esele kwi-account yomkhonto wesizwe ingaphansi kwe1000 lamarandi nganza kwethu kuningi okwenzakalayo kuleli qembu siyafisa ukwazi ukuthi ke iyozala Nkomoni mhla wokhetho okungumhla ka29 May 2024 ngana kwethu ngiyacela ukuthi ke ungilekelele ngokuthi ucofa subscribe bese ke sidibana ku video elandelayo ngiyabonga.